Bathandazi Nkosi, ngicela uNkulunkulu abe ngakimi, khona ngingane nje encane engingazi ukuthi konje ngabaphakela ngibathini abantu abadala bekhona. Umuntu onamahloni ngikubuka ukuthi khona umuntu omdala phakathi kwethu. Nje ngoba sikhona asinawo amazwi, ngiyaxolisa abantu abadala. Amazwi ethu aba mafishane kakhulu makhulu umuntu omdala, asikwazi ukuphakama. Ukuthi singaphakama lethiwayo. Lokho kunginikeza amakhulu amahloni. Ngazi ngabantu abadala bebebona. Ngikwazi ukusho ukuthi nje kakhulu engingakusho ngathi ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu asithwale. Asithwale ey'ndaweni zonke esisuka kuzo. Abe ngakithi angasimeli kuphela uNkulunkulu asithande, asikhethe, sikhethiwe bathandekayo. Ngoba ukukhethwa kwehlukene nokumenywa. Ukumenywa usuke uyisibukeli, usazobukela uphinde uhambe. Kodwa uma ukhethiwe, uthandiwe, ungakuleyo ndawo uhleli kuyo. Sonke-ke singaba khona namhlanje la, kodwa kuphi emvela kusha. Sicela uNkulunkulu asisize ukuthi esizophiwa kona, uNkulunkulu abe ngakithi asinikeze umsakho nothando. Ngehluleka abazalwane ukukhuluma khona umuntu omdala. Ngicela ukuthi uNkulunkulu ayehlele ngakithi. Sivame ukuthi ngeke sikwazi ukuphakama. Khumbula intshumayelo kababa ngelinye ilanga ethuma umfundisi uNgidi ethi akaphathe inkonzo. Impendulo engayizwa lapho yangihlaba kakhulu leyo ntshumayelo. Akazange ngikhumbula le ntshumayelo ayishunyelwa ubaba uThini. Ukusho ukuthi into eyenzeka kubaba uMqalo wendlela. Wathi umfundisi Nkosi, angikwazi, angiboni Nkosi ukuthi ngingakwazi ukhona wena. Ngoba yileyo ntshumayelo eyihlale ngihlaba amakhono abantu abadala. Ukuthi thina njengabantu abanjena asikwazi ukuphakama ngaphezu kwabo. Kodwa uNkulunkulu usithi asisize, asiphe isibindi sentombi kaJafete. Khumbula ukuthi uNkulunkulu ngalesikhathi esiqala ungena kule ndlela uJehova wathi wonke umuntu ufuneka akwazi ukumemeza igama lakhe. Ngoba silapha nje thina mina nje ngathi simenye ku-14 siqedile thina indaba yethu. Ngoba sikhuluma okwethu owaka-14. Namhlanje sithanda ukwemukela. Semukele into esizophiwa yona esizokwazi ukuhamba nayo. Sihambe sithathe umphako ngoba silapha kube yiwo umphako sizowuthatha abantu abadala. Babe nathi. Sicela uNkulunkulu asiphe inhliziyo nengqondo uzokwazi ukwemukela. Angizukuba namawa amade ukuyibongela nje uJehova ukuphela. Ngibuyisele kwabadala. Nkosi usize. Ngiphakama ukulibingelela Inkosi enkulu yaseTheni bamaNazaretha abangcwele. Ngibingelele nabefundisi, bavangele, bashumayeli, bakhokheli. Amen. Angcwele usekhulumile kuba umfundisi. Mina njengomuntu ozalwayo lapha ekhaya, lapha eNkanini,
la ngihlala khona. Bekungaba mhlawumbe kuhle, ngiyabonga ngithi angibonga kakhulu ingodlongodlo. Bengingalwazi ngalolu suku. Shumayeli angujezisa umshumayeli. Kodwa ngoba ingudlungudlu inemudlunkulu, kwase kugcine kufike endlebeni zami. Bangcwele bengise kulezi insuku bengise sikhumbuzweni somqalo lo kuNazaretha. Ngiyabona ke mhlawumbe ukuthi ngayingxenye yokumenywa lapha eMvelabusha. Cela ningihlabelelise, ngiyathanda ukuhlabelela kodwa ngiyiphinda. Ngicele uNkulunkulu unyazi lwezulu lume nami. Ngoba ngibonile lo ngqinisa ukhalo ngisendaweni yaseGibisini. Ngaluzwa liqina ukhalo. Ngathuka sengikwazi ukuthi kube khona engikushoyo khona. Lapho usubabiza banye yathanda
ngiyakwemukela inkosi yesizwe baba Maseko ngamani ngizwa nami ngifudumala ngoba ukuhlala lapha uqokoze nje wedwa phambili uthi ingabe emva kwami kwenzekani, ingabe eceleni kwami kwenzekani. Mfundisi ngiyabonga kakhulu Mhlongwane, ngiyabonga mkhonto. Angingene endabeni bancele sinendaba enkulu-ke okuwunyazi lwezulu bancele. Ngihlale njalo uma ngisesikhumbuzweni ngithi ngizawudoda, ngizawudlulisa nje umbhobho. Bese lo muntu ohamba nami uyanginceba. Mawusuza nje umbhobho uthi nasese ngiwuthatha ngifuna ukuwudlulisa. Bese uyanginceba. Athi ngiyokhuluma nini. Bancele bengisesikhumbuzweni-ke sikanyamana ndala. Ngiyafisa ngizofika endabeni ngaba buhlobo mfundisi walapha eMvilabusha. Ngimbone kancane, angimbonanga kakhulu kodwa ngimbonile kancane. Bancwele uNkulunkulu ngiyacela angisize ngoba kuningana mhlawumbe ebengingandlula kukho. Kodwa khona ngiyathanda ukusho ukuthi le nyanga nje njobe kuyinyanga yesikhumbuzo. Kuyaye kube kuhle ukuthi bese siyakhuluma ngomqalo wendlela. Ngoba uyena ongumsunguli walento esiyiyo. Siyezwa ma kuloku kushiwo ukuthi lekhathi seyiqala lento wayebizwa ngesihlupheki, ebizwa ngesikhonzi sasezulwini. Ayengabizwa ngomprofeti njengoba abantu sebembiza ngomprofeti namhlanje. Kodwa wayebizwa ngesikhonzi sasezulwini. Bancele ithi-ke inkulumo Ushembe akukho lapha engekho khona. Ushembe ukhona kuzo zonke izinkalo. La ukhona khona wena ukhona Ushembe. Ngakho-ke bancwele ngifisa nje ukuthi khona inkulumo engihlaba umxhwele uthi ubaba owenze lo muntu ohlala eduze kwamakhulume uthi uma esezosinika inkonzo uthi namhlanje inkonzo ngizonika kaNdabezitha. Ngiyacela ke mangabe nikhuluma ngoba sonke sikhuluma into esingayificanga, esingayibonanga, esizwayo. Angabe bikho phakathi kwenu uthi aphikise omunye. Ngoba sonke sinjani? Asiyibonanga, sizwa ngongezwe. Ngaleyo ndlela nalo akakhuluma kuzwini. Nalo akhuluma kuzwini. Kodwa ngamphikisa omunye. Ayibonge inkosi. Kuthi-ke ngalesikhathi ngudlunkulu. Siyasiphatheke kabi, siyasilalela uma ngabe isukuma ingudlunkulu ithi mina ngumkhokheli wasethempelini ethile endaweni ethile. Kodwa-ke ngiyaye ngikhale ngibone ngathi isikhathi siba sincane sengudlunkulu ngoba ingudlunkulu iningi kakhulu. Abesethi kubaba abe mabili nje manje engamabili. Hayi-ke ngiyilalele-ke intshumayelo engithi ngihlaba umxhwele yakamfundisa umjado bancane. Umana mfundisa umjado. Ngoba umjado akakhulumi ngomuntu mhlawumbe ozwini. Ukhuluma ngesibonakaliso. Uthi kuye uma efika umqalo wendlela ufika ngesibonakaliso. Kunengane elahlekile. Kunomuntu olahlekile ubedwebe hamba ngesikebhe lapha nolwandle. Uthi lo muntu mangabe ehamba ngesikebhe lapha olwandle asazi ukuthi yini eyasenza isikebhe sasesithi kuwa kancane. Sesiwile isikebhe aqile lo muntu agwinywe ulwandle. Uma selimgwinyile ulwandle ungenwe lapha esikebheni emfuleni. Bike zonke inqaphili ungayicabanga zokutshuza emanzini
zifika zimcinge angatholakala. Uthi bese iyafika into yasezulwini kimi. Ithi wena mfana hamba utshele laba abantu ukuthi sengimcingile ngamthola lo muntu emanzini. Abangene bahamba ibanga elingaka ufike emanzini bese bembheka bazomthola phansi. Uthi ngiyibuze ngiyiphendule ukuthi kodwa ngizoyiqala ngakuphi lento? Ngizoboshwa. Ngizokwenza njani? Uthi aphinda afikwe uNyamanandala. Athi wena mfana ngithumile ngithi hamba. Uye lapha yabuyamuza. Bahambe baye emaphoyiseni. Bangene ngesikhathi esithile ngo-1 o'clock. Uma sekungu-1 bangene bazomthola. Uzawuphuma emanzini. Bazophuma naye. Uthi umvangeli, uthi umfundisi ayinikele. Kuyiwa. Uma ngabe kuyiwa lapha basikale lesi sikhathi. Bathola mfana sizokubona, sizokuvalela esitokisini. Uzosiqambela amanga. Sokuvalela esitokisini. Athi hayi. Ngithunywe nguthi sengiba yathe ngiyalala. Kusabathi ngiyabekezela. Uthi angize ngintshele. Uthi bathi mase beya khona. Uthi ngase ngiyabaleka. Uthi ngabaleka ngangena ehlathini.